Sanibona bafowethu, yanibingelela idog kaGod, sengathi uGod wedog anganibusisa. Ngeke ngiyibuza ukuthi ukuba ngirich ngabe ngiyasonta na. Ngoba ayikhona amavisa amaningi ngathi nje uma urich ngeke ungene kuthiwa uma ukhona ungena ezulwini uma uchebile ungange ikameli lingangena embobeni enalidi. Uthando lwemali impande esona abanye bazibalikhothe kabi bathi imali impande esona imvamisa laba bangenayo and so forth and so forth maningi. Kodwa ke ngathi siyawa misinterpreta lamavisa ngoba angathi akhuluma wona ngokunamathela emalini, sikhohlwe uNkulunkulu okuphi imali. Ziningi esinganamathela kuzona, abanye sinamathela ezikhundleni, abanye sinamathela ma-influencers nawo. Ukunamathela inkinga ngokubuka kwami, mhlawumbe ngiromba, kodwa ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uyathanda sibe impofu thina abakholwayo bakithi. Wayengenza uAbraham abe nemfuyo engaka ukuthi baze baxabana belusi bakhe nabakamza wakhe uLot. Wayengenza uSolomon babe nemfuyo eningi kangaka nengcebe enkulu kangaka. Kuthiwa uyena phela ngoba wacela ukuthi mina ngicela ukwahlukanisa phakathi kokuhle nokubathi ngoba ucele lokho ngizokunika ingcebo futhi enkulu. Kuthiwa wafika nenkosikazi yaseningizimu eSheba yabuka ingcebe engaka nokuhlakanipha ongakathi angaze ngiyibone nje. So indaba ngathi ingcebo siyanamathela kuyona futhi siyisebenzisa kanjani. Mhlawumbe ngasiza amazwi ahlakaniphileyo, incwadi yeZakha amazwi ahlakaniphileyo, isahluko samashumi amathathu, ivesi lesikhombisa kuya evesini lesishiyagalolunye. Athi amazwi ngokuloba kaMongcwele, zimbili izinto engizicela kuwe ngingakafi ungangincishi zona. Dedisela kude nami ukuyize namanga. Nazo indaba. Unganginiki ubuphofu noma ingcebo, kepha ngiphe isinkwa esinganeleyo. Funa ngisuthe bese ngikuphika ngithi usimakade ngubani na. Funa ngibe impofu ngebe ngilihlambalaza igama likaNkulunkulu wami. Kusho umuntu orich kumele aqaphele ukuthi aphika uNkulunkulu. Nompofu kumele aqaphele ukuthi awentshontshe bese ijustify ngokuthi ingoba eswele. So that's how we handle money and richness. So amanye amazwi ke futhi engiwathandayo kuyona le ncwadi yamazwi ahlakaniphileyo, isahluko 13 uverse 11, athi ingcebo ethalakala kalula iyancipha, kepha eqongelelwa kancane kancane iyanda. Enye izinto abethu singenayo imali ingoba siqongelele, siyathatha siyahla, siyathatha. Abatshalayo abaningi wethu abasatshali ngisho benomhlaba, kodwa abatshala bazokutshela ukuthi uma usuvuna awudli konke okuvunileyo ngisho ngabe ulambe kangakanani, ushiya okunye kube imbewu yokutshala ngokuzayo. Same principle nangemali bafuthu, ngeke uyidle yonke imali, kumele kube khona oyisaveayo ngisho ngabe incane kangakanani. Ngibe more practical ngoba nasi isikhathi sisekhona. Umfundisi omdala osisenkosini wathi mina Similo, uma kade uthola imali noma ngabe uyithola phi, ungayidle endleleni ungakafika ekhaya, ke ifike ekhaya ilala bese ngazi ngibulala wayisho ukuthini. Kodwa mina kungisiza ukuthi ngakusasa ngiyibala ingqondo isithe ukuswabuluka, kanti ngathi ngiyibona ifika ingqondo iyabhayiza kube ngathi ngingathenga lokhu ngithengele. Wayesethi ke imali noyitholile uhlukanise kathathu. Eyokuqala kube imali ozothenga ngayo izinto ozidingayo obuyiswele phela, bese enye kube imali ozoyijabulisa ngayo, ungayincishi. Uplan uthi ngizoyijabulisa ngesambe esukuthi ngamaranda mangaka, bese enye ingxenye yesithathu uyongela ikuzayo. Ngeke ngithathe le principle noma lo mgomo njengongcwele ngoba wawusebenzisa into 3 ubaba. So ngeke ngiyibone njengeprinciple yokuthatha obungcwele bemali. Save akuzokusiza ukuthi uma ubhekana nezinkinga ngomso ungabe usukhale ngathi ambulance ngoba usefile. Thea umunye umbhale ngimfundile kule insuku, akukona okwenza sibe impofu akukona ukuthi sihola imali engakanani kuphela, kodwa ukuthi siyispenda kanjani imali esihola ngayo. uNkulunkulu anibusise, uyise nendodana noma uChwebileyo. Amen.